Sanibona bafowethu, uSimiso lokhulumayo, uSimiso wakhumalo olundi Mahlabathini. Bafowethu angizuba mude kakhulu. Ngiyabonga ngesupport eningibonisa yona, ngiyabonga ngothando lwenu eningibonisa yona. Yimi kuyafika kimi ukuthi ngithanda kangakanani, nami ngiyanithanda bafowethu. Ngicela ningayimi niqhubeke njalo, ukholele kumina, nami ngikholelwa kumina. Ukholelwa kwenu kimi ngipha amandla ukuthi ngikwazi ukuthi ngiqhubekele phambili ngenze umsebenzi omuhle. Bafowethu ngiyabonga wonke amagumbi akhona la eSouth Africa nakwamanye amazwe. Ngiyabonga kakhulu bafowethu ngesupport nibakhulu kumina, ngizohlala njalo mina ningabelungu bami. Ngiyabonga bafowethu. Kodwa ke kunenkinga esibhekene nayo njengamanje. NjengoSimiso kunama challenges esibhekene nawo njengamanje. Sebaningi uSimiso esebekhona, semaningi amaproposal uSimiso. Kodwa nina bafowethu njengabantu abathanda uSimiso, ngiyamazi uSimiso uthula kanjani. Okuyinkinga ngiyenzela ukuthi nikwazi ngelinye ilanga mawukhona umuntu ozombona laphana uSimiso, ungabe ngazuthi mhlawumbe uzothi mhlawumbe uSimiso useshintsha style noma uSimiso usephelelo la yini noma kwenzakalani. Baningi uSimiso abakhona, kodwa leyo nto lezizama ukuyilungisa mhlawumbe nabo abazi ukuthi ukhona uSimiso khona noma kwenzakalani. So bafowethu niqhubeke njalo bafowethu, kakhulukazi eMsinga, eNkanda, eNquthu, eMnambithi, endaweni eziningi ngoNongoma, kuyo yonke indawo kahle kahle bafowethu uSimiso uhamba wafika khona. So bafowethu ngibonga kakhulu isandla sethu likhanda bafowethu, angazi ngathini, ngibonga kakhulu.